too much. Let me go. It's me, myself, and I in 031 from 46. Yeah, you was doubting I when I was putting zero streams. Yeah, it's an I and I don't forget, I don't forgive. Yeah, when I was a child, I told myself I'll be a king. Yeah, having made it up by all these niggas getting chills. Yeah, ask my nigga West, we put in work, we cannot sleep. Yeah, then I hit up M and told them G, let's do this shit. Yeah, till I get me M's, I told myself I cannot quit. I trust myself, yeah, nobody else. Hey yo, what up, it's your boy L Stones. I'm back with another Shandis and uyacava ukuthi makufika iDubane iTheku show. Okay, bafethu, namhlanje I'm gonna be shooting. I am shooting. Yeah, ngiyashoot manje, ngiyashoot i-video bafethu introducing umsalof, introducing myself. Yeah, L Stones ukuthi ubani, wakhulelaphi and yeah. Thini into. Yeah. Thini into. So bafethu, L Stones umina. Yeah, L Stones umina bafethu. That's me. So yeah, L Stones umina. Ngiyadlala bafethu, L Stones ushise. Igama lami Mnotho ngwaNgcobo. Ngizalelwe eMlazi. I am 23 years young. Yeah, I am 23 years young. Ngifunda e-UKZN. Yeah. E-Howard campus. So yeah, Mnotho Ngcobo bafethu, umchitho nje uzalelwe eMlazi, emshiyeni kaVina. Yeni ngase ngamuvela to Clermont. Clermont ngihlale khona nomama, kuthe sihlala nje sobabili yabo. So kuthe ngo 2012 ngamuvela to Richmond iyohlala ke nobaba ke. So ukuhlala nobaba I would say yeah bekumnandi yabo kakhulu, nokuhlala nomama futhi bekumnandi. Yeah, umama ubethe but yeah yabo ukuhlala nobaba bekunswempu nako cause baba yena ungifundise ukuthandaza, umama yena ungifundise ukuhlonipha, ukuthi abanye ke first bazongiphikisa kuloko cause yabo kodwa ke bangifundisa ukuhlonipha, baba ngifundisa yena ukuthandaza, imisebenzi nje yabo le yomuntu wesilisa yabo yonke leyo nto leyo, cause umama ngifundise lokho okunye nje ukubamba basic wasendlini, then baba ngifundisa ubasic wangaphandle yabo. Kuthe ke hlala nobaba bekumnandi kodwa ke bekuthi kosti yabo ngabo 6 nje bese ngo 6 isango nje liyakhiwa, mawukuthi kushaya u6 akabuye endlini, phindele lapho uma khona yabo. Bekuthi nje futhi babeshana ngesicwebhu, iyona nto futhi nje bayade ibuhlungu kakhulu yabo. Umama at least betheni bekushaya ngethawula elimanzi sazi lompetshisi, nakhona bethuma wena futhi uthi hamba uyolikha bese uyabuya nje akunikeze ama-ones and twos yabo leyo nto. Awu baba fine, hayi yena nje bayade kutshela nje into eyi-one, hambe la ulala khona ukufica khona, mawuthi awoye ubuye ungabuyi nangonyaka ozayo-ke la ekhaya, and uyazi uma ngabe sihamba ukungena endlini yakho kusho yena seyokuxebula lapho mfana wami, ukunika ama-ones and twos. So it happened ukuthi yabona-ke uma ngabe sesihlala ndawonye bekade ngifika nale mqondo lo waseThekwini yabo, ukuthi mhlampe yabo uzothi asambe ngiyobamba inkukhu, hheyi ngizoyisaba-ke ke mina-ke yabo, ngibele ngithi hhayi namachwane nani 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 yabo. Suku nje aqala ngalo ngishaya nje wathi asambe sobamba inkukhu yabo, mina noPhiwe umjitha wasendlini yabo. Ayi kuthe uma ngabe siyafika ehhokweni nakhona le nkukhu esiyibamba namachwane aphilayo ihleli emaqandeni futhi yabo. So manje sewuthi siyangabaza futhi ukuthi siyibamba yakho ufuna ukuyibamba. Kuthe uma ngabe ngithi ngiyanothisa lapha endlini la kubaselwa khona, ngiyambona ubaba esewabekile amanzi yabo, ukuthi hhayi selindele vele ukuthi inkukhu iyona nje vele izobanjwa labafana bayilethe inqunywe icuthwe fast yabo, kuyadliwa manje. Ah. Tshele ukuthi sangene ehhokweni ngo-2 baba, siphuma esikoleni. Ehhokweni saye saphuma ngoba 5:45, hawu, 5:45 futhi nakhona siphumanga ngoba siphumela thina, sisilibele singabaza qhuma ubamba yeka, bamba yeka, yabo leyo nto leyo. Hayi, yadala ukuthi mfethu inkukhu igcine ibanjiwe ngoba sabona ngobaba bosegudla around kuneculo lakhe ayilicula konje lelithini nje, lelithini, angisalikhumbuli kahle yabo, but neculo lakhe elicula nje ubaba mfethu uma ngabe sewulanda isitswebhu yabo, lapho-ke uyazi-ke ukuthi ziyaqhuma-ke ke mayikho indawo yokudlala yabo. Uqondane nokuthi sebuya naso awunami la mfethu ehhokweni, sengifikele esibini sokuthi ngi-chance-ke phela ukuyibamba inkukhu mfethu yabo. Seqhumise nje u-one umfethu usendlela uthi one, asho leyo nto, two kimi mfethu, ithe methi qa ngabe ngibamba inkukhu semthamo. Hayi, le nkukhu-ke yenzani, ayingqofi, yakhala kuphela yabo nje mfethu. Yonke le nto ade ngisaba ngenqena ayisenzeki futhi manje yabo. So ngingasho ngithi ungifundisile izinto ey'kanjalo nje, ukubamba inkukhu, plastela, ukuxova udaka. Ya, bekungekho easy ngoba bengiqhumisa, but ke namhlanje ngiyakwazi ukukwenza. So yeah, kuhlala nobaba nje kube mnandi kakhulu, nokunye nokuthandaza bafethu yabo, cause ukuthandaza mina ngingasho nje ukuthi kubalulekile ngoba ngikholelwa ukuthi ngila ngikhona mina ingenxa yokuthandaza yabo, and ngihleli la ngikwazi ukuthi ngikhulume lento engiyikhulumayo ngenxa yethemba nokholo nokuthandaza-ke nokufundiswa ubaba, wangi-introduce ukuthi ngibe nobudlelwano noNkulunkulu. Wena angekho mnandi uma ngabe sivusa yabo ngama-Sundays sisesontweni yabo, ngangi-understand, but ngithe uma ngabe ngikhula then I get to realize ukuthi hhayi, yazini, uyade zama ukuthi yabo angiphe nje i-direction okuyiyona ndlela yabo, nami ngizothi uma ngabe ngibona ezinye zezinto ezingenzeki ngi-believe-le kuwo yabo ukuthi hhayi, kuzogcine kuhlangene. So yeah, then 2016, yeah, kwawunyaka wami wokugcina-ke lo e-Richmond. 2017 ngamuva-ke ngayohlala eNewcastle yabo. So yeah, but njengamanje ngiselokishini bafethu, ngiseNanda. So yeah, ningaxwayeki bafethu uma ngabe nizwa amaqhude not ngemumva bafethu. Ya, ngisentweni, ngisendaweni bafethu yabo. So yeah, so 2017 ngamuva ngayohlala eNewcastle, ya, ngiyonza grade 11 esikoleni Isabela, ngihlale eMadadeni section 7. Yeah, then ngenza khona grade 11 no grade 12. Newcastle kumnandi-ke bafethu because ngihlala nogogo Andile, asiphile like umndeni-ke nje mkhulu-ke mfethu yabo kulela side elingale. So ya, ngihlangana nabafethu nje abaningi, ozwakele, ogwajo nje, labo nalabo nje mfethu yabo. So kwenzeka-ke ukuthi after matric ngase ngabuya ngazofunda lapha eThekwini e-UKZN yabo. Njengamanje-ke ngifunda e-UKZN, ya, eHoward. So ngasho ngithi uMnotho Ngcobo, umfethu nje ozama ukuyithola yabo, ya, ozama nokuthola ithalente lakhe ukuthi kahle kahle lingakephi, ne-purpose nje yokuba khona kwakhe nje la emhlabeni bafethu yabo, cause mina ngokwami mina ngikubona kubalulekile ukuthi ngiyihluphe niloko ngikwazi, ukuze ngizokwazi ukuthi uma ngabe sekuthiwa hlampe isikhathi sami sesingiphelele yabo, ngibe proud of izinto esengizenzile nomuntu engithe ngakhula ngaba uyena. So yeah, noma kungekho-ke abafethu lukhulu olutheni yabo engithe ngathi ngandangala namhlanje, but ngiyabonga-ke nje uma ukuthi ukwazile ukuthi uyibuke le video bafethu yabo, uzofike la. Kusho lukhulu kimi. Yeah, but ke ukuthi okunye mhlawumbe engakubala-ke, ya, ile Stones, ngine-brand bafethu, cela ngi-support, cela i-brand yami, gama layo ele Stones, yabo. This is a hoodie le, i-hoodie, ama-hoodie-ke bafethu akhona aqala ku-330 bafethu, ama-hoodie akhona aqala ku-330, ama-jackets akhona, yabo nje, 460, yabo nje, nokunye nokunye bafethu. Please also follow me on Instagram, it's not_mrz. Yeah, it's not_mrz. Yeah bafethu, so yeah, I'd say this is the end of the video. Bengingekho okutheni kangako, kodwa-ke ngiyabonga mfethu uma ukuthi wazise uhlale mfethu kuze kufike lesikhathi samanje. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Likhulu liyeza bafethu, ilo nje engingakusho, yabo, uthi nje umuntu use-space nje asazama kusona ukuthi a-balance and since sofike nge-environment, but ke okunye nokunye bafethu kuzokwenzeka isikhathi sihambe sihamba. Ngiyabonga for your support and everything. Stay blessed and shining always. It's just different. Yeah. Me, myself. Man, like, okay. Like, Jay, okay. I talk too much, let me go. It's me, myself, and I in 031 from 46. Yeah, you was doubting I when I was putting zero streams. Yeah, it's an I and I don't forget, I don't forgive. Yeah, when